umuzi negceke kwakuhlonishwa. Kodwa umuzi owakhiwa ubani? Ubaba nomama. Ubaba uhola umuzi, umama uhola ikhaya. Kufanele kunemithetho ekhona la ekhaya. Le mithetho ethi imigcinwa iwumuthi. Angiphinde, le mithetho iwumuthi. Wani wenhlanhla noma wenhlupheko, ibhadi. Umuzi onomsindo. Lelo msindo. Iphuma igijima inhlanhla. Ayikho. Ngoba kuphazamiseka abanikaziwo, ngisho nomdala uNkulunkulu uqobo lwakhe ngoba phela niyaphuma niyosonta niyothandaza. La ekhaya kufanele ukuthi uma ubaba eganwe umama, ubaba azi ukuthi ubani lo ofike namathonga kubo asekhabonini. Kwakhoza ufike wena namathongo akwachiliza nasekhaboma wakho. Alaphaya. Mase kusuka umsindo laphayana azothi mhlamba asekhaboma wakho sesihamba thina. Kanti asekhaboma wakho lethe enhlanhla la ekhaya. Khona into esingayazi. Uyazi umuntu wesilisa umuke wathi kuyena umbhekela into zakhe umhlolela uthi baba inhlanhla yonke nayo njengoba usebenza lapha yana wenza ukuthi nokuthi inhlanhla kaMama wadivorce lo mama kuphelile ngawo. Oh indoda ibona ikoqomehlo ijika. Ngoba ngizonza isibonelo. Kunomakhosi owathwase eMlambo Munye. Umyeni wakhe namhlanje unamabhizinisi awu2. Ipizza nebreakfast. Ngiyakwabiza amagama ama-adverts angithi uyabona. Kodwa umyeni ukuthole lo ngenxa yokuthwasa kaNkosikazi. Inhlanhla inkosikazi. Kodwa ungasho ukuthi uNkosikazi akabe njani, akayiqhenya ayiphakamisa abe arrogant. So ke umuzi inkinga yawo negceke uqobo lwa kunemithetho nemikhuba eyenzeka khona. Uma usihle zongena ekhaya kwaMkhize kwaliphuza. Fune esangweni akhule kathi baba gcwabe ekhabazela ithina bakwamvundla. Bese sithumela ingane achaze bese ngeniswa. Mawusungenile khumula isigqoko, mawusungenile uyazithoba, mawusungenile awumi iphuhle ume ngenyawo. Ngoba uphambanisa umthetho la ekhaya. Mawusungenile futhi akubangwa umsindo. Izinto zikhulunywa ngendlela kukhulunyelwe phansi. Ilezi izinto ezingasenzeki namhlanje emakhaya. Usuthola umama uyabhenguza ushona leni uyakhuluma, uthola umnumzane uyabhenguza uyalena, uthola izingane ziyabhenguza ziyalena, egcineni izingane isheke phansi inhlanhla iphele, umsebenzi uphele. Sesiyagijima ke, sesithi ake siye kubani ke siyobheka. Factual lokhu nalokhu ngabe kuthiwa cha, ingane indaba ikunini ekhaya nje. Wena sibani kanje wena onayo. So ngizama ukuthi ikhaya lakho ilona elisiphandla sakho, ila kuzike khona yonke into, ila ulala khona uvuka khona uphila khona. Njengoba ngizophuma la, ngiphuma mhlawumbe ngiya kweminye imizi yami, ngaphamba ngiye eMlambo Munye, kodwa yonke le ndawo imizi, kodwa ufuna ngene ngokuthula nakhona futhi bekhona ukuthula, ungabi khona umsindo, ngoba lokho ikona okuphazamisayo. Manje suke singatshelwa thina lokho.